Siyambonga uJesu sisheke sekuchaziwe ngendaba ukuthi abantwana babhabhadiswa kodwa babekwe izandla babusiswe bakhulekelwe ukuthi bakhulele entandeni kaNkulunkulu. Uma sebekhulile sebebadala sebekwazi ukuhlukanisa bazamukelela uJesu bona bese ke beqala lapho ukukholwa bese beyabhabhadiswa ngaleso sikhathi sebekholwa. Amen. Kodwa uma besebancane nje bayabusiswa. Khona ke imfundiso la ngaphandle ethi umuntu esemncane wenziwa waba yikholo. Kodwa ke akukumpela lokho eBhayibhelini. Usuke enikelwa kodwa uyikhethela yena umuntu ukuthi abe yikholo. Ngicela ungachithi isikhathi, ngicela sivuleni incwadi yamaHebheru chapter 11. Old Testament ningivulele Exodus chapter 32. Buya Mntwana buya Angizukuthatha isikhathi eside bazalwane cishe kushunyayeliwe ukukhulunywa ngophawu esidinga sibe nalo kwashunyayelwa uchazwa ukuthi uNkulunkulu wenze konke ngezandla zakhe. Cishe nizwile ngithi amen. Ngicela ke la sifunde amaHebheru chapter 11 sizoqala ku verse number 8 sigcine ku verse number 10. Ngokukholwa uAbraham walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeza kuyamukeliswa ibe yifa lakhe. Waphuma engazi lapho eyakhona. Ngokukholwa waba ngumfokazi ezweni lesithembiso kwangathi ngelezizwe ehlala ematendeni beno Isaka noJakobe beyizindlalifa kanye naye zaleso sithembiso. Ngokuba wayebheke umuzi onezisekelo omakhi nomenzi wawo nguNkulunkulu. Umoya Ngcwele ubekile nje ukuthi ngigcizelele
le ndaba yomuzi onezisekelo omakhi nomenzi wabo nguNkulunkulu. Ngala Exodus 32 from verse 1, abantu sebebone ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni, abantu babuthana ku-Aaron bathi kuye, vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. Ngokuba uMose lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. U-Aaron wayesethi kubo, khumulani amacici egolide asezindlebeni zawonkenu nakwezamadodana enu nakwezamadodakazi niwalethe kimi. Bonke abantu bakhumula-ke amacici egolide asezindlebeni zabo bawayisa ku-Aaron, wawamukela ezandleni zabo, wawabumba ngengwendo, wawenza aba yithole elibunjiweyo. Bathi, nampa onkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe. Nampa onkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe. Verse number 5. U-Aaron wakubona, wakha i-altare phambi kwabo. Kushuthi wakha i-altare phambi kwethole. Right. U-Aaron wamemezela wathi, kusasa kuza kuba khona umkhosi kaJehova. Bavuka ekuseni kusasa, banikela ngeminikelo yokushiswa, baletha iminikelo yokuthula. Abantu bahlala phansi ukuba badle, baphuze, bavuka ukuyodlala. Bavuka ukuyokwenza njani bazalwane? Ukuyodlala. Le ndaba esiyifundayo ekhuluma ngethole yenziwa kukhulu Ndlovu abantu abafana nathi njengoba sikhululiwe ezonweni. Abantu laba akade beyiqhila eGibhithe beboshelwa njengenkomo, bebazi ubunzima. 2, babonile izimangaliso uNkulunkulu abenzele zona, baze bafinyelela la bekhululwa khona ebuqileni baseGibhithe. Uma nje kunyamalala uMose entabeni eyoxoxa noNkulunkulu, bona labo bantu abaphuma ebuqileni bathi, asazi kwenzekeni kulowo muntu. Wayenganyamaleli insuku eziningi bazalwane. Uma nilalela iBhayibheli lithi wayecela uNkulunkulu ezohlala 40 days kuphela, akaziba kezwakala. Kodwa kulo 40 days ungakapheli, abantu
ukubisa onkulunkulu babo. Yabona la ngaphandle abantu bayabathanda onkulunkulu abangezukubathethisa, abangezukubasola, abangezukubayala. Njengabantu namanje angibakhonza amadlozi, babathandela into eyodwa amadlozi, ukuthi noma ungayidakelwa amadlozi awasho, noma ungaphinga amadlozi awasho, noma ungazalele ekhaya amadlozi, noma ungenza sono sini amadlozi ayithulela. Abantu banalomkhuba yokufuna uNkulunkulu ongezukukhuluma na. Iyona nkinga ekhona emhlabeni. Noma nibuka amabandla kulesi sikhathi esiphila kuwo akhuluma ngomusa kaNkulunkulu ozigaxa. Enziwa yibona lokho ukuthi abakufuni uNkulunkulu osolayo, abakufuni uNkulunkulu othethisayo. Thina sikhulile emakhaya sashaya. Ungibona nje intenza ngibe nalokuphila enginakho, ngashaywa, ngiqondiswa, kususwa ubula. NoNkulunkulu uma kwenzeka umuntu ephambuka umnika isibhaqa, kodwa namba abantu abakhulule ebudileni sebefuna uNkulunkulu oyisibungulu, abazothi uma bedansa kukhulu bedlala ayivalele umlomo angakwazi ukusola. Iyona nto ethandwa abantu emhlabeni, uNkulunkulu othula. That is why sikhuzwa uma kwenzeka senza lento eshoyo izwi lenkosi. Ithe izwi lenkosi encwadini ka-Isaya 58 likhuluma ngokuzila, bese lithi kodwa memeza ungazibambi, tshela abantu bami iziphambeko nendlu ka-Israyeli izono zabo. Kodwa abantu ubukwathinta leyo nto ngoba ufuna uNkulunkulu othulayo ongezubasola, kuthiwa wena omuntu. Ngithanda-ke le ndaba ka-Abraham elithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma ku-Abraham ehlala ezweni laseBhabheli, indawo azalelwe kuyo. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukwakha isizwe ngo-Abraham, isizwe esizosaba uNkulunkulu, isizwe esizolalela uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngokukholwa u-Abraham waphuma washiya izwe. Ngithanda-ke uvesi 10 uma esekhuluma ukuthi noma wayengumfokazi la ephila khona, kodwa wayebheka umuzi onezisekelo, lo muzi ongakhiwe obaba uMadlala, ongakhiwe abantu, omenziwayo nomakhiwayo kuNkulunkulu. Namhlanje abantu abafuni into emiswe uNkulunkulu, bafuna izinto ezimiswe yini. Azathi umpostoli mayikhuluma, umpostoli Paul athi ukukhuluma nokushumayela kwami akubanga amazwi abungayo okuhlakanipha kwabantu, kodwa baba ngesibonelo sikamoya nesamandla, ukuze ukukholwa kwenu kungami ngokuhlakani babantu kume ngamandla kaNkulunkulu. Manje-ke laba bantu esikhuluma ngabo lapho Exodus 32 abantu ababefana nathi, kodwa kwafika la beshaya khona ureverse. Khona abazalwane benze njani? Bashaya ureverse, abengakafiki la beya khona. Hayi, abakafiki ezweni. Kulungiswa bona endleleni, bamisela imigomo, kodwa bona bashaya ureverse. Hayi, sizothandaza. Njengoba uyiza ngihlabelele umhlabelelo uthi buya Mntwana buya, ukuthi nawe buya. Khona umhlabeleli omunye ohlatshelelwa ngale ngey'khathi zethu, uthi lo mhlabelela ngisabazi ukuthi uthini yonke indawo, kodwa uthi angiyigcini
ugcina ukhalile empini. Napa la bakhululiwe kodwa sebenza into ephambili. Basubeka into eyenziwe izandla. Baziyaka kuyena uNkulunkulu kodwa bakukhithela bathi bheka napho uNkulunkulu babo. Hayi nisakwenza namanje. Abantu babanezithixwana zabo khona. uNkulunkulu wazo wena. Hayi ngisho lo wazo ubani wena. Lento nje wenza isithixo empilweni yakho. Wayenza uNkulunkulu wakho. Njalo shumayela ivangeli khona isikhathi ngishumayela le nqubo bayinikela abantu bayinikela enkosini sekuthi ke uma ngiqhamuka zikhakhani ngihamba emgaqweni lapha enqubo ngihamba ngibona intombazane ixebuka kumfana ayisabalekeli ukwana angiyibonanga nokuthi inesithixo esiwumadlala esesabayo kodwa ayimesaba kaze ngasho bathi izozingibhazise nabafana phela abazukwazi ngakakagugi kangaka kezwakala ngangamangisabuke njengombonga manje uma ibaleka yona uzobona ukuthi lo muntu kusho ukuthi eyihole. Abantu abazenzela ithixwana kodwa benginicela namhlanje ukuthi nonke langazelana umuzi yezwakala onasisekele kodwa ongakhiwe omadlala omezi nomakhi wawo kunguJesu. Haleluya. Umuhamba kanjalo ngeke uduke noma kungavelana emhlabeni ngeke uduke ngoba usesisekeleni esiright uJesu idwala lethu. Haleluya. Kukhona-ke into engithanda-ke niyiqaphele ukuthi uma u-Aroni esebenzele lo nkulunkulu wabo wabuye futhi wamenzela nomhlatshelo wamenzela ne-altar niyabona ukuthi inkinga kanganani mkhulu ihamba nani mkhulu ngihamba nani wesikhakhani ngihamba nani wemncube ngihamba nani ngicabanga ukuthi lento esiyishumayela uyayizwa sama sonke kanti nilinde nje ithuba lokuthi akanyamalali isikhashana somiso uNkulunkulu bethu. Baningi abantu abenza leyo bamisa iy'thixo zabo ey'phambene lento kuyiyona bakhululile amandla kaNkulunkulu adabule nabulwa njolobvu sebakhohlile basukela into eyenziwe izandla zabantu bathi nakho uNkulunkulu. Ngicela ubheke kancane enhlizweni yakho uyibuke awuyena no-Aroni awulona leli bandla lalihamba no-Aroni. Leli bandla uNkulunkulu afuna ukwakha ngalo akhe ngalo isizwe esingcwele kodwa ngenxa yokuthi bafake izinto phakathi kwabo bakhona ekukhonzeni kodwa abekho futhi. Nabo uNkulunkulu bakho Israyeli la ikhaya sikhombi ngisho umuntu nikhona abazalwane uma sifunda iBhayibheli alithi ngoNkulunkulu sibe ngasho umadlala lisuke lisho thina sonke angazi makezwakala akekho la kuthina umuntu oNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wethu uJesu yena lithi iBhayibheli wayelangazelela umuzi enza shiye izwe laseBhabheli khona umuzi ayolangazelela omenzi nomakhi wawo uNkulunkulu. Ngicela ukubuza ukuthi wena ume kanjani ulangazelela muphi umuzi
Ngikuzwile wentombi ufakaza ukuthi nawe usulangazelela umuzi. Uyayeka manje ukuhamba uyisele. Nikhona abazalwane. Angithi uma ulangazelela lo muzi indlela ophila ngayo iyo oneshoyo ukulangazelela umuzi owakhiwe nowenziwe uNkulunkulu. Ngicela ke la bazalwane bakusibiye bozongifundela la isilungu. Ozongifundela isilungu lesami. Abanye abantu babhatha amabhayibheli amaningi lawasethulile angasho lutho izimumbulu zamabhayibheli. Ezifuze lesithixo lesi okukhulunywa ngaso. Na wonke leswaphathayo ase enziwe athula ayeka manje ubaba. Ayeka ubaba alento just isichazi la kuningi ukuthi asho izinto eziningi. Ngicela ngithathele uKing James version lo. Ngicela ke ningifundele lapha eBhayibhelini uverse number 25 ku32. Uverse number 25 here to 32, Exodus 32, verse number 25. Ngicela afunde nophethe umbhobho lapho nina akafunda kasho kakhulu. Funda masini. Funda. uMose wababona abantu ukuthi babedlubulunjile ngokuba uAaroni wayebakhululile baze bahlekwa izitha zabo. Baze bahlekwa yini? Kodwa ke kukhona into engashiwo la eshiwo eBhayibheli. Isho uma kuthiwa badlubulunda yini ukudlubulunda? Ngicela ukunibuza yini ukudlubulunda? Sixoxeni. Yini ukudlubulunda? Babephoqile. Uyabona ngasifundeni isilungu ke la silaleleni ukuthi kuthiwani ngesilungu. Bese nikilungisa nanikubhale njengoba kushiwo nilungise lelo gama lokudlubulunda. Lalela ke sifundela verse 25. And when Moses saw the people were naked, Babenjani? and when Moses saw that the people were naked, Babenjani abantu? Ngelindlela uAaroni ube bahlukanisa noNkulunkulu ubenze bahamba bequlu. Abantu abaphume noNkulunkulu ababona isandla namandla kaNkulunkulu babona ulwandle livuleka phambi kwabo bazibona izitha zabo ziqhitshwa. Kodwa bazokhunyulwa imvubu. Nikhona abazalwane. Wabenza uAaroni babanjani? for Aaron had made them naked unto their shame among their enemies. Base beba yihlazo phakathi kwezitha. Uma kwenzeka ukhumula igugu ehluma kuJesu uhamba uyihlazo. Uba yihlazo emndenini wakho ophila kuwo. Uma uyindoda uba yihlazo kumkakho. Uma unkosikazi uba yihlazo endodeni yakho. Uma uyingane uba yihlazo kubazali ube yihlazo emphakathini ngoba uhamba kuwo. Awunayo igugu. Nikhona abazalwane. Wayebembula inkazi umuntu. Ingakho bhalani lapho nilungise lo bhala indaba yokudlubulunda lithi bahamba yezwakala. Ngoba nje ukuthi ukudlubulunda ngeke uunderstand iBhayibheli lesilungu ngeke usilekelele lapho ningabosishaya lokho senze ngathi sifundile kancane. Kona saya. Hayi kona saya. Sasiyela kona lo ukuthi sikwazi ukuthola uma kukhona izinto engahambi kahle silungise. Nikhona abazalwane. Umuntu ehlukana noJesu uba qulu. Nikhona leholo. Kodwa uma uJesu engekho empilweni yakho unkulu. uPhilippila ihlazo nawe namahloni ngayo. Angafisa abantu bakhulume ngayo. Yenza ukuthi uJesu akekho. Bengicela namhlanje sithathe isinqumo sokubuyela kuJesu. Khona abazalwane.
ukuthi noma kwenzekile isitha sangenza ngamanqunu kodwa namhlanje ngifisa ukwembatha. Ngifisa ukwenze njani? Kwembatha. Sothandaza umyaleza wokho umuntu cela uJesu empilweni yakho. Zonke izinto ezikukhumulayo inkazimulo kaNkulunkulu angakwazi ukulwa izimpi zakho kube ihlazo uma uhlangana nempi iqobe unqotshiswa ukuthi uJesu usukile kuwe. Ngiyacela wonke umuntu uyazazi asazi ukuthi yini ekukhumulile kodwa ngiyacela namhlanje gqoka ingubo elithi iBhayibheli ingubo etholekile iyimisebenzi elungileyo yabagcwele. Mbatha ukuze baqhamuke uJesu kungashiyi ukuthi mngani ungene kanjani. Ungayembethe ingubo yokushaya. Gqoka vuma uJesu ungakazi umfume mamukele. Ungahambi uyilento yona uhamba umuntu. Noma mhlambe awuboni kahle kodwa iqiniso ukuthi unqunu maqhamuka isitha sikuthola ungenayo lesizungezile nesivikelayo. Ithe incwadi yeSamulo ngithi 34 lithi ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kulabo abamesabayo. Khona umuntu esihamba esibiyele kodwa wena ungenayo uJesu hamba unqunu, hamba unehlala, hamba unenkinga, hamba uxakekile. Namhlanje ngiyacela isho lomhlabelele ngohlabelelayo angiyigcini dando yakho Nkosi Asfale na mesmo só. Jesu cela ume ngey'nyawo zakho.
Buya, Mntwana.